Niyaphila. Siyaphila manje. Umthobisi ngiboshiwe. Kusho ingongongo letha senze nje. Awuzikhala nxa zonke. Ziyakhala. Awuze uthi umntwana uvuka. Qala vuka emnqindweni. Uze Nkosi yami, uye buye ngihluphe, uyangihlupha. Hey, uyabona ikhona inhlanya. Hayi akhona umhlangano evela abantwana. Ikhona inhlanya emhlabeni, kodwa sihlanya emhosheni yangakubo. Lolu lwami lugijimiswe lonke angazi ngizokwenza. Manje uyabona inhlanya ziyahlanya ikhona kodwa sisemhosheni yangakubo. Manje yena ngivele ngingazi ukuthi uNkulunkulu wami kodwa ngizokwenza njani. Uyabona ke mangikhumbula uhamba kaMgqumeni ephesheya benotshani bethakangangcwatshwa nje. Ngangingalwi kanje ngithi ningobani nahlalisa abantu.